Sanibonani bafowethu, niyaphila nonke umhlaba wonke, amagumbi amane omhlaba. Lo nibingelelayo ushilisi iqhawe lebhova enquthu enzala abantu. Bafowethu, ngide ngithathe leli thuba ngigqugqumezele wonke umuntu ukuthi liyeza igcokama elisha izokhipha i-albhamu yalo eshisayo ithi bhe. Bafowethu, wonke umuntu akaphume ngomumo ngey'theni ngomgqibelo ayitholele amanoni ahlabahlosile igcokama elisha. Ngiyanithembisa bafowethu kakhulu, igcokama elisha lisebenze kakhulu ngokuyikhandla. Izwile likhala kwezokuxhumana ndawo zonke, umhlaba wonke, emazweni nikhala ukuthi nilambile, nibulawa indlala, sekuphenduka itopiya ngenxa yokuthi igcokama elisha alikaphaki. Bese ngimangala ngoba phela khona abaphekile baphaka bathi abantu abadle, bese ngibangala ukuthi kwaphenduka itopiya izulu, kwenze njani na? Bafowethu, engithembisa khona nje nami ngishilisi sisebenza ngokuyikhandla, umsebenzi muhle kakhulu wonke bafowethu. Nobani uzohlaba elakhe iqatha, anone lonke amaqatha, alikho elinganonile. Angivuni futhi khona uzobulawa indlala bafowethu. Ingoma iyashisa futhi, ithi bhe, isibhumbulu ingoma futhi, libhomu kuyehliwa ke emakhaya, wonke umuntu akehla futhi eyidlulele ukuthi igcokama elisha iyashisa. Ngiyayibongela kakhulu.